Hello there guys, and welcome back to my YouTube channel. Please do not forget to subscribe, comment, like and also share this video. Musa Mseleku and Mayeni's son Mpumelelo trended last week after upcoming musician Queen Lolly went to a podcast to talk about her relationship with them. Not only that, you guys, she released audios and videos of them having it love. And today his father Musa Mseleku posted a video of him meeting up with his son Mpumelelo at the airport, reprimanding him for sleeping with Queen Lolly. Without wasting your time, please check out this video. So ke umyalezo ophuma kuyona uNdlunkulu wakho umayeni uthe Mpumelelo sithanda ungabe ungena kusona zonke izinto khombisa uthando lokuzithanda wena uvikele wena uvikele lezi ingane uthandana nazo. uNdlunkulu ke uma phumala uthena yena yini ungakhuluma uzusube esenkingeni engaka sikhona ngoba phela thina somndeni wakho ithina abafikeli bakho. So khuluma uma ngwabeka uthe awusihlahla amadoda ngimthanda kangaka wenzani ngifuna ukuzokuyala ke ngithi faka izinto lento yokuthi uhambulala noma kade bona abantu abavikela izwe engathi abomkhuzi bamasosha beyinsizwa ngesinene ayilunganga izokulimala. Ngithi njengoyihlo iyeke lonto ungaphindi uyenze, but yazi ithi ngikutshele women, they can make you or break you, but more than that ngifuna ukukutshela ukuthi njengoba sikhona nje thina siyakuthanda siyifamily yakho ayikho into erongo yenzile Mpumelelo, kodwa uburongo benzile ukuthi ulale nomuntu okade wayehambe and that is wrong. But ekugcineni kosuku kufanele uzibeke, uyazazi ukhona ifamily njani, uyawazi umndeni wakho. So nesivumo uxolisile kulezi ngane ozona nazo, uxolise kuzona ngoba uzongenwa imimoya, uzongenwa izifo ezingalungile. Ngaphezu kwalokho uzozikhatha nalolu uvemvane laleduna lensikazi lelo mfana lwengazi ukuthi yini okhuluma engathi uyasasa. Asizifuni zonke lezi zinto, but ekugcineni kosuku azi ukuthi ukweyiphi position. Ngize kuwena la ngizokutshela, but yona into engifuna ukutshela ngizokuvikela. Akekho umuntu ongangena phakathi kwalo muzi. Thina salo maziko, thina salo flow ingane komnumza ngeni komnumuzi. Akho zinyane lemvubu laziwa zingene kwatholisisi. Ngithi qina-ke ngamadoda, ngithi zizokushaya, but kokugcina ngifuna ukutshela kwona maningi amadoda wafikelile. Yazi ngoba manje khona amadoda asakiswa, wenze kahle wangafuni ukusakiswa uvalele umuntu ekuthini akuvalele akwenze umkhovu wakhe alawule impilo yakhe. Kungcono ukuthi siyazi kanje lento kunokuthi kube khona umuntu okulawulayo okwenza umkhovu. Wenze kahle ungaphinde, kodwa ungaphinde. Uyazi ukuthi wathini uJesu wathi ungabe sithatha isinkwa sabantwana usinike sizitha. Uyabona leyo nto ukuthi uthathe wayinikeza la kungafanele khona. Kunjani manje? Kunjani manje? Ungaphinde uyenze leyo, kodwa sime nawe siyakuthanda futhi indoda yamadoda kakhulu, hayi kancane. Sizokuvikela, sizoma nawe kusazothatha kwayisholo le ndoda esiyahamba emhlabeni athi bazosazi kahle asihambeke.